Madleka uyinkunzi madleka. Uyinkunzi madleka, uyinkunzi madleka, uyinkunzi madleka. Awuleyo ngani po. Awuthamsanqa Thamsanqa gogo. Thamsanqa gogo. Thamsanqa gogo. Amathamsanqa wololo. Amathamsanqa wololo. Amathamsanqa. Bathi uMadleka. uMadleka bu. uMadleka weyinkulumo ezakhayo. uMadleka lona ezaziyo na. Ubani omunye uMadleka. Yeah. Yaza wethu. Sanibonani. Phumzile sawubona. Kuyashisa fethu yezwa. Phumzile. Uthando lwami nawe. Awusindi ntombi kunjani? Sikhonyana thina. Amjito uhamba imoto enhle kanjena ezambane ngoba ngabe uhamba ngani na iJAC. Uthando lwami nawe lwethu sobabili. Abanye abantu hleka abahluleki abantu bethu lezo. Kishisa phathu. Manje ngisahleka indaba yaV1. Wenzeni uV1? Wenzeni uV1? Hi Terry. Hi. Noma kunjani? Noma kulikhuni. Lisele lodwa ithuna. Ivukile ingonyama ilimathamata. Ivukile ingonyama. Awusindi bakithi noThatho. It's a beautiful ngiyasibona isikhathi la yes. Kodwa manje sengibona ukuthi angisibuke lapha. Right yabo. Phela singena ngesitayile lo December manje lokho. Traje. Mangikhula ngifufana kanjani manje bafu? Sawubona Budi. Hey Budi, kunjani? Justice for some girl, please help me spread this. Kwenzani phela sisemuva. I wish you were my little brother. I can be your little brother today. Ngikupha ungifetheleta, ngicela ungiphe imali ke ngizoba ubhuti wakho ngokugcwele. Sawubona simatsatsa. Mzala sawubona. Hey lapho uNkulunkulu wami bakithi. Namhlanje ngiyobuka imovie izolo umfowethu bedeliver so kwathi ngithi ngimeseke umngane wami bedeliver imoto umsebenzini uVumas ulive njengamanje so kwathi ngithi ngimeseke ngingayi kuyobeka imovie ngimelinda deliver ngoba deliver late yabo so that is called a friendship of a companionship emsebenzini relationship you understand yes so wena mkhaphandini sawona bhuti uMadleka kunjani so namhlanje hawu Thando yazini mfethu ngisacela ungipha money gun noma ngabe u3 wezwa lawa money gun la ngifuna ukuyishintsha leyo mali leyo ngiyithathe ngoba ngiyemzambiki he got shot on the air for trying and he was just 16 make a video phela about it but then so khuluma ngayo. I say again, good morning, good afternoon. It's not morning, it's now, it's afternoon. Mkwapandini, my God. Is my time, is mine. All that is because that is why not is you. Noma, kunzima,
noma kulikhoni kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo. Check DM kunebeke yini ibeke manje noma kulikhuni hayi ngizoyicheckisha out bafo ngisacela ukuba live nami nje manje I'll check the video out noma kulinzima noma kulikhuni nisho ukholo lami nitanyuka nalo ekhaya ezulwini awuthili mathamat yo oh yo thank you so much egalile awuthili methimethim hayi madoda ngikhumbula nje ngoba senkonsweni ngimbabaza uNkulunkulu ngimpatshaze ebuNkulunkulu bakhe ipatsha yabona isho inkonzo phela ngithi singabazalwane phela ngazi ukuthi manje ngavula i-podcast ngikhulume ngayo yonke into ningajabula not i-podcast but kube into live kanje engizoyenza njengoba kulesihlanu namhlanje ngiyenze njalo Friday ngo6 lapha TikTok ngithi for maybe for an hour and invite different people guests inke manje ngolunsuku ndoshana invite intombazane bese izendlela lapha bese isendebuleka ngephutha yes I will be happy mina personally ya Madleka Nkabi yazo bese iyalokho izintombazane ifike nithi hayi Madleka invite usibanibani bese umuntu stream on Twitch. The thing is streaming requires some gadgets that I don't have right now and listen to this angakabi kamkamu kulezi zinto lezo mina mfowethu ngifuna ngazi ukuthi mangithi asisokeni ke manje lapha aseni ku Twitch kube ukuthi nginisusa ngempela sa ku Twitch ngempela siyothwisha kabuhlungu ningabe senithi hawo Madleka was on Twitch wawa ku Twitch angithi ayizonto leyo mina mfowethu ngifuna ukwenza amaphutha kodwa ngifuna ukwenza amaphutha obvious yabona into leyo Natalia who's Natalia Inkosi izowaqhelisa amaqhawe Jack at hi good people tap the screen phela gift ya Mkhwaphandeni how you are not gifting here you are not tapping the screen you must tap the screen and gift and buy a car ngaze wethu ofuna imoto njalo ngikhona are there job opportunities lapho kwaZulu mfethu mina uyangidida mfethu usho la KZN as a whole angazi mfethu angafu ukudla ngawo how much cars well I have 50 cars on the floor right now so I have 50 cars on the floor I don't understand what I'm saying maphakathi what I'm doing please I'm trying to deliver ingqovu ngizobona lapha ku TikTok ngizoposta anti ngaposta mina yes Nompilo wena Mkhwaphandeni man what kind of cars well there's a lot actually we have our Polos we have our we have our Volkswagen yes we have our Ford Rangers we have our JAC we have our Isuzu inshaka zeyimoto ingakuphi i-road lodge emhlaba angazi ngizowazi kanjani please make my day make kanjani manje hayi nganza wathi nathi ngifuna kuna Cindy shout out to Cindy which car can I get for 200,000 we can get a Toyota Vit check it out Cindy kodwa lethu bayakudlula bayagifta la lethu usathi hi konzima dedela ukuthi gift konzima lethu by the way lethu nesonto ngibamba indlela ngiyobanika leza izinto ade ngizisho uncle so there's a Toyota Vit there's I have a Hyundai Venue 2022 that's a fluid 6 forward high spec ulozolo
As what's the cheapest car that I can get if I earn 8K after deductions? I mean installment. You can get a car for 4,000. That's a Toyota Vit XR. So you can pay 4.2 on the car. Yeah, well, maybe we can work around that, man. We can work around. You can actually get the car. Yeah, well, yeah. You can get imoto. Ikamanja angifuna uthatha iAtos. Before now uthi uma uhamba ngemoto uthi yabona kuvela ukuthi ukhona. So ngingakuthola iToyota Vit. Just search Toyota VIT Z. Vit uzoyibona njani. Have a great day. I have to get back to work. Yeah, kumsebenzi focus kimi. I'm your future mina. Yeah, kumsebenzi. Ngadlala mfethu. Ngiyakhombula ikhekhe lakho. Hayibo, ikhekhe lele wangipha lona lapha emsebenzini wakho. It's a beautiful khekhe. Angifuni uthathe Atos. Atos. Please buy me food. Hawu. Ibele zazondi. Ungathi nami ngifuna ukudla uzothi wena ufuna mfethu. Hi. I'm your future mina. Yes. Hawu konzabuza. Angathi lento uyayibona ibhaliwe into le. Okay, so yeah, man, you get a Toyota Vit. Yeah, you can get an Atos. Was ngincilisa. Wezondi mina nkosami angidlaliswa ngalezo zinto ke mina. Lezo zinto ngidlalisa ngazo ngoba mina ngonweba kabuhlungu. Angidlaliswa ngalezo zinto. Mina ngizothi manje la ngithi send location ingasayi nasema movie le ade ngithi ngiyakhona. Yize kuwe mina ukunweba kabuhlungu ukuthi yayizo into le. So be careful la ukuthi uthini kubani kanjani. Ukuthinta mina mfowethu ngento ecajile la kuthi bese uthena hawu mahleka ngidla eshaye manje mina developing feelings bese ibheda lapho ukuthi ayaphi lama feelings lawo ezwa indaba ngobani ngoba ngikuthinda ethi okay send location wena ngibala ngivumbwa ngithi njengekho wena abhlungu le rato angidlali phela angidlali ngithema ngifake full tank izolo imoto yathi 900 ngathi yu sabona KC yebo haw Rose uRose imoblo Rose yebo. So when I want one, can I DM you? Please DM me. Please DM me. Leave your cell phone number there, or you can just take my cell phone number here. Igama lami ulispell wrong kahle kahle. It's CASEY. Haw mahleka send location. Hi mahleka, hi. Ukuphi ngize Durban. Opposite eMacJ. IYMCA 9 emva kwami. Lokho kushiwa iChurch Center. How do you work with people who Mana ngizama understand this ngizwe. Ukuthi how do you work with people who work with commission? Okay, lento awuyisho ngesizulu ke manje Sithembiso. When are you coming to Chateau Gatau umhlatho wakho? Leli gama thini leli? I don't know, man. I think when I come back home, from Mozambique, well, it's home. I call it home. Okay, silabo how mkhwepha ndini bakithi ukuthi akakhulu ukuphi wena ya moving mhlatho wakho angilazi ba igama ethi ngizama ukufunda phela ngizozethi mhlatho wakho egameni hawu bakithi. Thank you. Yes. Yeah. Bo. Ngicela ngiphi imali ama toll gate good people. Wait. Awanje I toll gate elingimla elela Simthunzini. Yes. Hey. Please spoil malume or malume. Ngabhlungu phela. Yabo nje ngizoba spoiler abhlungu ngoba i-medication yama already sikhona. Ngizoba mfethu. Ngoba ingane yakho mina. Lo uthi wa mina mfana ke. Awuthando bakithi hawu bakithi mfethu ngoba ungaka nje longile ngoba ingane yami kanjani mfethu mina mfethu ngokuthi la ngithi ukuthi hawu mangithi hawu ibele uyayizwa into le vele asihlobene vele
angithi yabo bese angithi yes manje ngeke kuze kulunga ngeke mfethu mina inhliziyo ingaphandle yezwa into leyo so no go area ngitshela nje cela kuba umuntu wakho mina ufuna uba umuntu wami bye thank you so much and have a beautiful day kuba umuntu wami mina mfethu ngithanda imali yabo motho namahleka imali khona ngizokupha uqale kwamanje 3000 ni hawu sesingakhuluma ke lapha indaba yaphambili ukuthi okay ngiyakubona ukuthi uyacela ngempela kuba umuntu wami sesibona ngeindodla zithi angithi ayibona into leyo yes ilapho nje ngazabe kabuhlungu inhliziyo engaphandle mina ngazi ukuthi ngiyakutshela ukuthi ngikufihle ethi hayi ingaphandle vele so naye umfana anginangane mina ingane angina mobo wami kho umuntu wena Capitec Invest yes mona mobo nje mina bethu ubuka ingane ayikho nje let I correspond but Madleko yaphila kodwa mkhabandini kakhulu uyadlala yini uCapitec kabuhlungu phela ngudlala nje mfowethu ngenhliziyo yami yonke yes so nje wena do the right thing Rose how Rose bakithi uNkulunkulu wami phela ngiganza ukuthi kumele nizothenga imoto niphinde futhi nivele lapha Capitec kaMadlala angithi yabo yes sengizoba uMadleka Junior ngiyacela futhi hayi futhi ungayenza into leyo ungayenza into leyo mayenza into leyo uthi wabantu nje ufuna malini ngiconge pha nje akusemandleni akho ungayenza into mfethu unless mina sizo arrange kahle then ngikuintroduce ke ku media social media ngithi nangu uMadleka Junior but ke just know bro leli gama mfethu ngisebenzele kanzima ukuthi libe la likhona ukuthi nje ngaqhamuka nje umuntu mfethu azolilokhuza uyobusungcolisa igama lami mfethu and I'm a brand nje manje yabo real talk I'm a brand go anywhere search Madleka kuvela mina angithi yabo so I'm a brand it's not just a name it's the name so movuma yabo Jesus phela ngazi ukuthi mesikhuluma iqiniso yazi mina angithuki umuntu mina la ngiyayidelelela nje ngihleke kube mnandi kube nje but if you speak about uMadleka kukho it's out of 100 people out of 10 people yes out of 10 people bangakhuluma ngabo ngoMadleka mhlambe u7 uyamazi u3 awumazi yabo kusho ukuthini lokho kusho ukuthi I dedicated myself ukuthi ngiyisebenzele lento le ukuthi cha ngiyafuna uMadleka mfowethu one day ngangisho mina ngazi ukuthi ngithi ngeke uphele ngiyangavela nga TV ngikwe music video nje manje awungazi yes ungibala lapha ngiqekuzisa inele kanje yimi lolo nangu rap fine nangu rap screen recordana nangu Rafa how na le jazz le Barcelona nangu Rafa screen recordana phela Rafa lona mfowethu nangu Rafa nganza kwethu niyambona no Rafa awu aniboni Rafa mfowethu wenzani uRafa naye kodwa umhlabathi na screen record lani ngifuna bona uRafa uthi nangu ngiyambona uyeni ogqoke ibhizi nophaca bakhe abadumile naku Rafa aqopha amafinyila lapha ngenzani uRafa lo nomathubani ayekho umunye umuntu one lokhuzana one jazz le Barcelona eSouth Africa yonke uyena yedwa uRafa lezi moto uma afford phela weFIFA uma ungazi afford vele uba mningi ngapha khuzeka kodwa uRafa lo weLambogeni uRafa lo akekho umuntu uRafa kuphela hey hayibo uNkulunkulu wami mamnembe yini uzofayela upetrol
So okusele usiyakhipha usuthi nje i-account ayiklineke nje njengamanje i-account upetrol usukhona imali yoke ekhaya isikhona usuthi njengamanje nje klina konke ukuvuca okusele ukukhiphela ngaphandle ngathi uyajula ngiyajula kuyashisa mfethu kuyashisa mfethu la wana ngomunye wenza i-content obvious wenza i-content la ufuneka ama-sale boy not i-content hey naku soshona yes hey ugijimele customer ezelisiziwe isiziwe i-customer ukani phela thani nginarrathele into enza la nje manje nginarrathela manje ugijimele i-customer eselisiziwe la customer izothi i-customer ethi no sengisizile usibanibali bese liyamdlula abona mfethu la emsebenzini kahlekisa mfethu usu dedicated uthi yosiza umuntu uqhamuka ngeshoti ethi hayi cha mfethu ngifuna imadleka mfethu yazi ade ngikhuluma naye efonini ubani wena mfethu ongase King Dlovu ngangifunda King Dlovu i-primary kodwa ekhaya manje kusegoba Dlovu wezwethu yabona mfethu ya khona i-customer engalisiza i-customer vule ekhona emotweni yabona nje ukuthi eyomlungu ngempela kuyona yami so we can sit in the car but we cannot just start the car ignite the car rather so now I'm going to that day buwa nje it's not okay ngiyenzala emsebenzini mfethu usiza i-customer uphele i-hour usiza Zulukhwini kuphela i-hour usiza i-customer only to find ukuthi i-customer lisizo omunye umuntu CPT 1 KZN Zulukhwini usiza uthi mase uqede ukulisiza noma i-gent house soyolenza i-code lithi hayi no yazi usengisizile mhlawumbe usibanibani usuthi awu yazi lento ngifundisa ukuthini thina nje ama-salesmen exec and all of that isifundisa ukuthi uma approach customer number 1 sobona njani ngiyaphila ngusibanibani mina ngiyakwamukela halfway bengifuna ukuchecka nje ukuthi usizakele khona nokwakusiza ngaphambilini yabo ukhalelani pho hawu hayi ukhona okwakusiza ngaphambilini bese i-customer kusho la I know usikhona usibanibani okwangisiza okay ngicela ukutholela yena aqhubeka akusiza finish ungathi umsiza umuntu bese hayi hawu nangu yazi Madleka mfowethu sho mfowethu yazi ngiyabonga isikhathi sakho waMadleka yabona nawe usosayela ukuthi hawu ayini futhi leyo nto manje isiyaqhatha ka wena yabo futhi uyaphila ngikona kunjani isiyaqhatha ka wena uthi hawu customer ngalisiza labona Madleka hawu Madleka uthi ngithathele customer lamanti lutho mfethu yabona into leyo yabo ukuthi nje kube ne-miscommunication here and there encanyana you understand so okay so because we get trained so during the training process we are trying ukuthi always carry your card because uzothi usayemnyango uhlangane ne-customer noma umile kwi-floor uqhamuka i-customer first thing greet the customer umnike i-card lakho introduce yourself ngusibanibani and I will be happy to assist you ngabe sathi mfethu we can work well under pressure yabo so December manje abantu babhizi bayatwerka thina si under pressure so manje kuba ngconywana Mr Madleka babhizi kuba ngconywana uma approach customers ulitshela no ngisibanibani kodwa kanjalo yabo wenzela ukuthini uthi mawulinike icard wenzela ukuthi i-customer mawukhuluma nalo mhlambe lo muntu oyelisizile akekho namhlanje but manje selinalo icard lakho you understand noma akekho nje at all noma akasasebenzi lapho you understand I've had a customer that came in
lalifuna JAC imoto lengihlele kuyona le exactly like this one. Lifika lapha ngiyazintroduce sawubona. My name is Mahleka Mthembu. I'll be assisting you today. Ngumnika ikhadi. So thank you so much, sir. But someone helped me already. His name is Lucky. Well, then I said, oh, okay, that's not a problem. But unfortunately, Lucky is no longer with us. He passed on. That's goes to my man. Yeah, but I said, no. I took the customer to my manager because like I was ngiyalutha ngifuna ukulitshontsha yazi there kanjalo. Then I'm telling manager that no, akasekho emhlabeni engakusiza kodwa ke. I said okay, because I got all my documents, just came here to give him the documents and do the application. So customer last said first, thank you so much for who's part of it. It's an Indian guy, by the way. Yeah. Mr. Rajesh Rampasad. Ngiyikhohle la custom. Yabo. Ngalisiza but alisiza. Ngalitshela ukuthi okay, imoto si ready lathi okay, ngicela ungifakele ikinopi, ungifakele i-top bar, ungifakele i-notch bar. Ngathi no. Okay. Ayenza zonke izinto ke iyothanda ukudelay kancane because kumele ngifile lezo zinto. So kumele siyi-order zifike then ifake. I said no problem. Yabo. Wasecela ke no, ngicela uzongideliver ekhaya. Yeah, ngathi no inkingi. Sahamba somdelivela ke bluff. Samnika imoto yakhe. Guy was happy, family was happy also. So yabo. So izinto ekanjalo nganza there is a process. Akuvele nje kuthiwa no uMadleka unama followers asemthathe. No, akusetshenzwa kanjalo. Yes, kuyabuka ukuthi are you consistent, enthusiastic on social media? Kuyabuka lokho ke uma bekushilo in terms of ilokho zali position. Yabo. Bese futhi ke ucheck ukuthi uyakwazi ukukhuluma nabantu. Yabo. Kokunye bebazokuthatha because une number enkulu bese bebona ukuthi ayingeke ngathi akukhona lokho esikudinga. Mina manje ngingathiwa ngifika lapho angiboni ngezi ngifuna umemeze uthi ngikhwepha pho lapho club club. Yabo. But ke into futhi engakutshela yona ukuthi first approach I have to be professional. Yabo. And I have to address you ngendlela ofuna ngakhona. Uma uthe wena uDr. Chiliza, kumele ngikubize ngoDr. Chiliza. Uma uthe wena ngibizwa ngoHishi, ngizokubiza ngoHishi. You understand? So I have to, that's professionalism. Yabo. 101. So manje uma usothi wena Madleka mfethu awuyeka lento le, awu lapho kubiza ngomkhwepha ngibe kuchazela imoto ngithi yabona le JAC le i4x4 wena Slim. Uthi hayibo Madleka mfethu ngathi angithi uthe ufuna ngibe yimi ngathi yes. Uthi hayi no ngayi angisho ukuthi ngibize Slim ngathi you're gonna speak here with my terms ngenkani. Uthi sathi ekubambe futhi ngebele ngidonse ngalo ngathi buka. Mawumshita kushaya impama la emva. Uzobona ukuthi angithi ufuna experience nanso ke experience yebo. Futhi mo decline angikufoneli ngoba uyangicazula. Tshela uya decline la uzoqeda etime yomsebenzi awungiyeka futhi mina. Hawu Madleka mfethu mo qualified ngiyakutshela futhi nje ngizokulanda. Ngathi yazeni ngiyeza. Ukuba hayi ngisemsebenzini batshele lapho uthi ngiyeza uzosayina manje la. Hawu Madleka phela ngeke ngivele ngiphuma ngithi thola wena. Send location la. Kufela ku manager ngithi ya athi yes ngithi yes. Athi what you want ngithi lo. At what I'm saying ngithi is getting arrested lo. Hey what you talking ngithi mana wena we come back to you. Thatha uzosayina la. Ngibuye sayithi no wrong person. Oh no. Okay. Athi you must get warrant ngithi ngiwarrant ngibona nje. Yes. Usayine la insurance uqeda 2 hours la usukuhambe. Yabo sekusevile nathi uzosebenza ufukuze lapha 2 hours ufikile la asaya mase ngifaka phethe we bring back your person. Uthi hey uthi was bring back la ngifike kulethe ngishiye. Yabo tshela uthi ufuna ukuzayana nini imoto uthi hayi ngifuna ukuza ngesabatha ngithi nice. Ufika la ngimoto ngiyikhave ngilungisile la kabuhlungu uthola imoto icobezela uthatha imoto yakho kungiyeke mina. Ngeke kuphela umsebenzi ngeke. Ngeke. You watch so much movies mfethu we shothi awungazi mina ngale ndi customer emsebenzini le elohuseni ehapa afaka mina sanibona bathiwa yes ngathi ngizolanda lo sisi lo bathiwa why kwenza ngathi lo siyamfuna lapha ekwi dealership khona izinto angazenzanga lo kumele azoyilungisa nje manje it's either that or else uyaboshwa bathiwa okay hayi mthatheni now mthatha ufika sign la sign uthatha abuyisa la emsebenzini wakhe.
deliver omoda ebomvu. Finish. Zanibona body. Hey, sakubona. Ha. Fela bangazi mina mfethu ngeke bethi hi we know you ungazelaphi mina. But how we know you work at halfway ngithi yes, I'm undercover. I'm a cop. But how? But yes. What's your badge number? Ngivele ngisho ID number kababa. But okay, hayi. Finish. Uzothini ke wena? Thenga imoto yakho la kabuhlungu. Hathi imoto le usuhambe la. Lokho mfethu uzodabukisa lana. Hey. Hayi sir. Khona umshida obehlepha intombi yakhe lapha endlini kabuhlungu. Lapho umakhala nami ngimbona edlula ngenyawo la kuthanga. Ethi mina hawu. Umjida lo owegwevuza ingane kabuhlungu kanje yazo. Liyamshisa ilanga la ngithi akana moto buka. Yes. Ngoba ntombazane uyobekezelela umsangano. Uthanda kanjani umuntu ongena moto? Lahla lo muntu loyo. Yes. Yadala mina ethanda lamakhonde eno. Hayi. Hayi so. Second hand GD6 you are looking at 500. Yeah, 549. Yeah, close to Aboma 600. So yeah. That's a good GD6 by the way, with good mileage, with service plan, with warranty. So it's not just a second-hand GD6. All right, wemkhwepha. Yindaba isitolo se-Omoda sisincane. Well, i-Omoda is ngizoyichaza kanjani lento le. I-Omoda is made for luxury, for pleasure, for elegance, for you to celebrate the car, to enjoy the vehicle, for you to enjoy also having a beautiful like SUV nyana. Ngifuna ubona sifika kanjani kwi price bese senziwa ukuthi sibe affordable. Akwenziwa nje ukuthi ube nemoto ibe yimbi imoto bese udriver nje yabona. Uthi hayi uyabona ihamba imoto ikhohlokhohlokho bese uthi hayi vele ayishibhile. So they did adjust in the price in a sense because they want you to have the comfort and enjoy imoto, you know. So as you drive, as you pay less, also you are enjoying the comfort of your vehicle. So ingakho ke mfethu ukuthi benze iprice yakho kancane ukuthi ungathola iOmoda lishaya ko 20,000 installment is there njalo yabo. All right, can I do an installment of a car while I am in Eswatini? Are you from Eswatini? Do you have a driver's license as Eswatini? Do you reside in Eswatini, born and bred there? Do you have an ID number corner? If that's the case, then no, you cannot. But if you're from South Africa but working at Eswatini, yes, you can. Cha, Putmandlega, you are very good at your job. Oh, mina mfowethu ngenzema ngikutsheleke mina kabuhlungu futhi. Yes. Kabuhlungu wena mfowethu wena wazi lutho ngikutshele wena akombe kuthiwa umuntu make sure nje kumele ubonge ngiyabonga kodwa nje mina ngiyakutshela ukuthi ngibuhlungu mfowethu manje mangifuna imoto nidinga ini lapho hayi asifuni izinto eziningi uyasebenza yes okay 3 months pay slip 3 months bank statement copy of your ID copy of your driver's license uqedileke ngoba semina ke sengikutshela ukuthi hayi cha ophela kumele ngitshela ufuna imoto bese ke ngenza ke application uyabona nje manje ngoba ku1 manje ngathi kushaya u3 uyobe uswazi ukuthi imoto uyilanda nini mo iqualifyela yabo. So if you want my numbers I can give it to you now ungisendele lezo zinto lezo lapha ngothi mangihlala phansi ngibe ngenza application yakho kabuhlungu phela unzima vele kabi yes. I made a decision that ngiyidayise iOmoda yabo athi hayi iOmoda ngizoyekela abafowethu laba ngale bayidayisa hawu nafika nganze hey Madleka sifuna kuweke thina iOmoda athi okay wadedela iOmoda wadedela nje ngithi yabo kwafika la wathi omunye mfowethu mina mfowethu ngifuna mfowethu uToyota mfowethu ngifuna uToyota ngathi mina usho wathi ngathi usho wathi ngathi okay athi okay before uthatha uhambe uthatha uToyota ngicela ukudlulisa lapha kweJAC
Wathi hey manje mfowethu mina lezi imoto lezi mfowethu manje lapha wathi mayifika phakathi imvulela imoto. Athi nizoyibona ithombe la ngizoposta phela into namhlanje le. Manje yabo. Wathi hayi mfowethu hayi ngifuna ngathi cha. Andithi wena kunjani? Ufuna ukuthi hayi futhi sengifuna ngathi man some test drive. Sangena kumele ngihle wa driver wale wabuya washo hayi wathi mfowethu ha ngeke. Angicela nje mfowethu ngiyale moto mina lokho Toyota ngicela sime kancane. Yabo. So iJAC bafokuhlukene. Le ngihleli kuyona manually installment sakhona is 8,000. So because lena it's selling for 410. So it's 8,000. So then bese kuba khona iT9. iT9 ahlukene ka 3. Kune Superlux, kune Lux, kune Superlux, kune Hunter. Yeah. So iLux there's a 4x2 nakhona yabo nje yasa stem and leaf contact to stem and leaf esikoleni. So ngenza stem and leaf ke la sa JAC. Kune T9 A4x2, A4x4. 4x2 you're looking at 549. 4x2 level 4x4 you're looking at 610. Then when it's Superlux you're looking at 6 4x4 4x namanga. Superlux you're looking at 6 ilokhuzani Superlux 4x2. Then bese kuba khona iSuperlux ke it's 649 which is the 4x4 Superlux. Then iHunter is the top of the range. Yona isuke izoqhamuka vele ke esithi ke boba close to 689. Ngiyaxolisa ukukhuluma okuphuma esihlokweni, but are there any open vacancies but wami? Kukhona one, khona stock controller. Just search Vincent Bulala JAC Potchefstroom uzobona lapho. Nawu uphume ngempela esihlokweni Andiso. Hawu sikhuluma indaba yemoto la wena mfowethu uzo kodwa nje yeah just search Vincent Bulala khona upostwe namhlanje. Alright, uma uzokhokha i-deposit ka 30% or 35%, is there a possibility ukuthi kwehle installment kwi JAC? Yes, there is a possibility. There is a possibility. Ubudala be license let's say 17 years unayo ne credit score eserayo kuyayishintsha i-installment. No, kushintsha i-rate. Into esuke izothinteka i-rate, i-installment ayithinteka. Mamkhize bakithi sibonga, awu bakithi. Into esuke ithinteka naba for interest rate. Yabo. Interest rate because ungaba nayo i-credit score enhle ne-installment nelokhuza ne-license ibendala, but i-credit history yakho ibad. Meaning ubungasiphethe kahle ngaphambilini waze wafonela wathi wakhokha phela. Yes, wakhokha. Kodwa phela ilezo zinto engizama ukuzisho ukuthi ikakhulu wena mfowethu into esuke izothinteka i-interest rate. Yabo. Singakwazi ukuyidlala siyehlise kanjalo. Yabo. Bese siyenza ke ukuthi be fixed engalokho iyehla yenyuka ngoba nawe izokuhlupha ekuhambeni kwesikhathi. Otherwise imoto into ekhona mfowethu, into ekhona. Uma ufuna imoto nje kabuhlungu uyisho ukuthi Madleka mfowethu uye kwi-DM uthi Madleka mfowethu mina ngifuna imoto. Mothi ufuna nami ke ungitshele phatha wethu usheshe ulungise uthi ufuna imoto nami. Siqale sibone ukuthi uyaqualifyela imoto kuqala. Uma uqualifyela imoto sesingakhuluma ke indaba yokuthi ke mhlambe ke uyayizwa ke indaba le. Yes, kodwa phela ngabe phela uthi hayi mina ngifuna wena Madleka asiyeke imoto asiyisebenzi ke le nto leyo. Siqala kuyi imoto. Sibone ukuthi kanjani kanje uma ubhede emotweni ngayi umkhuhlane nje futhi hayi nokuthi umkhuhlane nje kumele uthole imoto ikakhulu uma kuyi-JAC mina ngokufakela i-full tank yokuqala ngenyanga yesithathu unayo imoto ngiphinde ngikufakele i-full tank. Yes, i-full tank yala 1.5 so awangihlo 1.5 mina kodwa nje ngikushoyo ukuthi siqale emotweni emotweni Madleka kwenza njani umuntu wesilisa ngokuthengela amateki vele amateki awunawo ukuthengela amateki manje yabo. Alright, nazi imoto engikhuluma ngazo wethu bakuthiwa kuno JAC kushiwa ulozolo nje. So mina bengihleli kule lena is the T8 manual. This one is going for 410,000. So lena mfowethu i4x2 njengoba uyibona 4x2, that's a different color. This is a dark gray. Is it gray? Yeah, gray. That's black. That is also black, and that is also black. Then you get your T9. This is the 4x4 T9.
yabo. This is the 4x4 T9. This one is selling for 610. So we have the white color. We have this hey, lo grey lo silver lo namfowethu uyangidida ukuthi silver nhlobo no silver lo. Kodwa nje usilver lo. Bese siba nalo white, sibe nalo white futhi. Yabo. So JAC lo. Ikhona enye ezoba khona cishe kusasa on the floor isenziwe iPDI izansi. Askisa. So athatha uyabona ukuthi awunamoto ngoba ekhanda lakho uneyinkinga. Kodwa in actual fact, who doesn't want this mfana? Look at this. You got your 17-inch screen over there. Yabo. This is your 4x4 by the way, uyabona. Yabo la, ikhula le. Movula lapha kunekhula ngoba vele anikho la ukuthi kumele nginivulele phela athi yabo. So yabo le nto leya. Yes. Hayi phela uzofaka ama-eyes. Hey labantu mfethu laba badesha njalo. Cha, lana mfethu ufaka izinto ezisoft. Yabo Danone, yabo nama soft drinks. Ufake lapha mawuvula i-AC lapha. AC lento kuthiwa i-aircon. U-AC usho ukuthi i-aircon mkhaphandini. So ke uyakwazi ukufaka lapha. Then bese ke i-multifunctional steering wheel. Power steering wheel by the way. Bese la 4 modes of driving ganza kwethu. Sport, Eco, Standard, Snow. Asinaso snow eSouth Africa. Sa experience kanye eThekwini abaze bese experience sadlo masipala. Kodwa nje nayi. Then over here you get your wireless charger. Ufaka la iPhone la i-charge kuNkulunkulu wami. So kunama ventilator ke la ukuze iphone ingashisi. Just so you know. Then these are standard with your electric chairs, seats rather. Yabo yaphambili. Ngokuthi sibuya. Focus lana phela uzokala ngala uthi kuyamove anibo. Basho? Bese siyaphezulu, siyaphezulu. Siyaphezulu siyezansi. Bese siya ngapha. Ngapha. Go isihlalo. Mawuthinta la. Bese ize with your side steps as a standard nganza wethu. Yabo. Diamond cut alloy rims. Aleli ram lakho leli eselikhushile. Ngathi ilokhuzana. Okay, sibuye la back. Into kumele understand ukuthi madleka manje masihlele back uyayizwa soundproofing. Kuba ngathi use studio. Kanti lutho ngempani JAC. Down here there's a charging ports over here. We have your C type here. We have your USB over here. Okay. Lapha nganza kwethu kukhona into efithwayo la oyifaka it's on the Superlux. Here you fit it in. Oyifaka isuke iyiplug kanje ukuthi mhlambe une speaker ngaphandle ufuna ukusicharge udlala ingoma zakho. So uyakwazi ukufaka la. Yeza nto le. I-aircon nangapha emumva bayaphephethwa abantu. Yeza. Hey, osibongile nokuhlala kwi-back seat. Sibongile uzokwazi ukufaka ke lana ke inkomeshi yakho le yelokhuzana ye Storm neSmirnoff wazi ukubeka la ngoba phela yabo bese kuba i-rubberizing as a standard la yabo ne-roll bar e-brand with JAC. Isha with your reverse camera as you can see over here yabo. Let me just do this uzoyibona kahle lento. Ngale we twist the camera nje nawe twista kanye nami. Yabo sesiya twista futhi. So this is your JAC. Monge nawo le moto mfethu ku 2025 2026 usuku inenkinga. Remember this is a 4x4 which is a 4-wheel drive also. Wawayizwa phela into leyo. A 4x4 a 4-wheel drive meaning ubhajwa ngoba uthanda. Yezo nto le. So iyakwazi ukuthi ihambele ngawo 4-wheel wayo. Mayibhajiwe uma ukuthi mhlawumbe ibhajwa yakho usungazamaki ukuthi ufake ku 4x4 kodwa nje kahle isidinga sikho. Uri ubani? Ubhajwa ngokuthanda impela nje. Impela nje. So good people, anisondele ngapha ke sizoxoxa indaba yemoto. Yabo. And uma uyithatha manje uyi-T9 lezi moto engikhombisa zona. Kunento okuthiwa i-deal assist. Kodwa ngihlebele i-deal assist nganza kwethu. Ilento ubhedisa isingisi. Manje abantu ababhedisa isingisi asiba attend. Ngithi mina ke
Lapha kunento okuthiwa i-dealership assist kulezi moto lezi. Ngiyakuhlebela wena sikhwehlela. La mfowethu ama-dealership assist kusho ukutheni uma uthenga le moto, let's say you buy this one the 600 one, uno 40,000 esikupha wona ekhaveni ezinye zeindleko ze-installment. 40,000 deal assist. Yayizwa lento leyo. Ufumana hoha intathe. Do you mean how do you get hold of me? Is that what you mean? Yayizwa lento leyo. So wena awusakhokhe ke manje 600, usukhokha u600 and bani, usukhokha u560 ngoba sesikunikile pay deal assist. Okumnandi futhi okuye motor lezi moto nje manje ukuthi you start paying on February. Utholakala kuphi? I'm in Durban, but our cars are delivered nationwide. So let's say you are in Pretoria, you are in Rustenburg, you are in Limpopo, you can get your car. Yabo. But I give nje interior manje. So yeah, so if you want the car, please DM me, or you can take my number. Yabo, let me leave my number out here. That's my WhatsApp number. So if you need a vehicle, please be sure to text me. I will respond to you. That's Matlega. Kusho ukuthi nguwe ongazi isingisi ngisho namanje. Hey, mina mfowethu anguzwa mfowethu micrologs la mfowethu sikhuluma ngeemoto la. Yes. Okokuqala bekumele ubuze ukuthi Madleka, are those locks, did you lock them, did you what before we speak about retiring them? Ngoba angaze ngiwabophe mina la lento zazenzakalela. So you redo something that has been done before. Isingesi ke leso. Nayi interior boy. Uma sithatha manje ube January sisayifuni uzoba blacklisted phela mkhulu. Uzoba blacklisted. When ujethi imoto vele uthathe njengesinkwa la akwenzeki kanjalo. Kune contract esayinwayo. Yebo. Uma uzowenza kanjalo usukusenkingeni. Sayithatha imoto sibeke ngakithi, sidayise ezidemo, sigcwalisele sidayise ngeprice eship. Wena ukhokhe iprice lenkulu. Yebo. I'm in Durban, not Pretoria. I mean not Potchefstroom. So lento yakho uyothona hayi ngizoyithatha bese ayisebenza into leyo. Ayisebenzi ngoba moke wayithatha kune contract. You sign the contract. Yabo. You sign the contract. Usho wena mina ngisayifuni manje le moto mina. Le moto vele mina ngiyifoni kuphela. Okay, I know, so ithatha imoto khehla kodwa phela ngoba uyakweleta sicela ukhokhe isikweletu. Asazwakala kahle. Le mpahla phela. I'm still building my credit score. What's your current credit score? What's your current credit score? But ngiyashisa phela ngeke phela. Alinani ngifuna ngihlale la. So ngihleli nani ke la angiyindawo. My ngiyashisa phela. I have to open this thing to pepet me because it is hot out here. We will come. We want a big car around 100. What can we get? You can't get a car that's big from us on 100,000. Niyangizwa?
Good boy, my son. You're the best dancer. Hayi, siyakuzwa. Best dancer. Hayi, but hey, Lotho. I disagree. Hayi ngeke mkhulu. Ngeke ngeke. Best dancer. Hayi Lotho mfowethu. Mina iyodwa into engibest kuyo. Ucindezela ikhekhe kabuhlungu. Uyabona mfowethu lapho wena ngiyakutshela mfowethu yabo lokho kushoyo ukudansa hayi mfowethu udlala ngami mfowethu best dancer ngiyakutshela mfowethu yabona ikhekhe sesingakhuluma Kazathi msana ukurequesta phela manje ngeke ngiaccept sorry Hayibo cancel don't accept lo invite leyo ungayi accept isende ngephutha bengizama ukususa umuntu okay my credit score is 520 still building paying my way and aiming for a Suzuki one day the credit score is actually not bad you know have you tried applying for a car noma awukazi because what we can do is actually try and apply are you paying for a card khona amakhadi wakhokhelayo currently in terms of clothes or anything else is there anything else that you're paying for because you might qualify for the car given that you are paying for some accounts so you don't have just your bank account you have some accounts that you are paying asizilungu ulwazi always buka nje futhi ayisaphendule ke le ntombi manje Yelelele ngaze wethu niyalike kodwa asikafiki u20k likes we've been here for 52 minutes apha ma rose ama gift yes I just started that thing that's the thing in November okay talk to me in January beginning of January let's get you a car. That's in 2 weeks. In 2 weeks we're getting you that Suzuki. I have a Baleno. I can get you any Suzuki that you want, by the way. So yeah. Please, we are getting you that car. Nakanjani. Mpume kama nyani. Otherwise, good people have a beautiful afternoon. It's been a beautiful afternoon. Yahamba manje. Yabo isikhathi manje is 7 minutes after 2 yeah so cela ungifake emsebenzini mfowethu ngiyakufaka mina kwethu emsebenzini ngiyakufaka nje phakathi shi yabo otherwise have a beautiful day mina sengihamba